Bukele ngicabanga ukuthi sekugcina lwakithi. Siyabonga kakhulu isikhathi senu babukele nisalokhu nilalelile. Siphambi kwethu sinomama Sinokhululiwe Angel Mpamali. Elifo Khululiwe Angel Mpamali. usuka kuma ngamesizwe Ngisuka ekhaya eseMtuba but ngisukele eGoli ngase ngizala ekhaya labafundi. ekhona ukwenza. Ngangade ngiyofuna umsebenzi ngilungisezenzini. Ubathola kanjani abantu balekhaya? Ngithole ngibabone ku-YouTube because ngangade ngilangazelele uNkulunkulu ngimfuna kakhulu ngoba ngesikhathi ngimdinga ngithole okuronke. Ngihambe enkonzweni kanti akusiyikho until ngaduba ukuya emasontweni ngahlala phansi ngase ngikhonza-ke ku-YouTube ngihambe ngi-check-a until ngihlangane nobaba uSibiya. Ngaleso sikhathi wayekhuluma nge-astrology, wayichaza laphana nje estarta ukusho yonke into thina mina ebese ngibhilivela kuyona ukuthi kusho ukuthi ezinye izinto masi-connected nezinto zasezweni kukanjani kanti akunjalo. Udelile. Yebo ngidele konke ngisindisiwe ngimthanda uNkulunkulu kakhulu. Zikhona itifiketi? Ngazishisa. Yinje nina jaha itifiketi nje. Ningangakudela nje. Itifiketi lelo itifiketi nje. Kukwenzekani? Zenze itifiketi ngoba kuningi okunye ngakudela. Nilwa netifiketi nje. Akusizona zodwa itifiketi. Ini? Ukuyeka nje ukuhamba amakliniki, ukuhamba nje izinto zaka-health. Yes, itifiketi mangabe Wenzeni manje eklinikhi bangani eklinikhi? konke kusa-under i-world system okuyizinto ey'hambelana ngobunyama but ey'fike kuthina mazala sazi ukuthi iyona nto e-right and impilo ilapha kanti impilo uNkulunkulu ngoba kuyenzeka umuntu aye esibhedlela afe aphuza lawo maphilisi or wona akujika abe yi-poison. Sometimes bayageja bekutshela ukuthi unezinto ezithile kanti akusizona ubulawe yilezi zinto zabo just to limit impilo uNkulunkulu kanti usilethele ukuthi sizokwenza umsebenzi wakhe ngendlela yena athanda ukuthi senze ngayo. Inhloso yakho ukuthi simdumise yena yedwa. Sizindle ngayimi nokusuka ezinye izinto but-ke masifika emhlabeni sifidwa izinto sizamukele ngoba sicabanga ukuthi izona. And nanemfundo sitshela ukuthi imfundo iyona impilo yomuntu. But at the end uyafunda ufunde ifundo ube nama-itifiketi enqwaba qede kuhlale umubone ukuthi akufundeki abanye behambe bayothwala abanye asebena something bebe nomona benganeliseki. Uyabona nje bekhanda i-division zonke lezi zinto lezi azibakho ubunye lokuba bakakuthanda kuthina. And then izathu sokuthi ngishise ngangibreak ama-limitations because mase uyofunda lapha kuyenzeka senza ama-covenant singaboni because umuntu umoya and then nezinto eziphila emoyeni until zizeyibonakala enyameni. Okay. Njengamanje khona sokuqalile nje ukuyindlela yokuphila okwenzayo. Usacabanga usahleli. Njengoba sebechazile abaningi kuningi okufundayo ekhaya labafundi. Sifunda yonke into ngisho ukupheka kuningi nje bese kuba umsebenzi wezandla mningi kakhulu nasengadini kuningi nje. Unayo indoda? Kanti No angazange ngigane. ongazugana. Ngokwemjolo. Abazali bakhona. No, umama washona 2004 but ubaba ukhona. Uthini? Noma ngikhulumile naye but-ke umuntu engicabanga ukuthi indaba kaJesu vela kayingeni and then futhi besingekho connected kangako kakhulu but ngamtshela-ke January just nje umazisa ukuthi ngumuntu odele konke and then umuntu engikholela kuJesu Kristu. So yena-ke ngoba umuntu izinto zesintu lapha ayikhonzela khona. So wabe sekhipha amazwi like noma siphila ngiphila mhlawumbe ngaye kanti engikwazi ukuthi impilo yomuntu kuNkulunkulu. Okay. Mhlawumbe umunye olalele lapha akukho ofisa ukukhuluma kuyena mhlawumbe ungamluleka umbukele manje khona.
engingaluleka ngakho ukuthi uNkulunkulu ukhona uyaphila and esikhathini esiphila kusona isikhathi sokugcina lapho khona wonke umuntu uma ngabe ezwa izwi likaNkulunkulu limbiza angabe sabheka emuva njengoba kukhona lapha ezwini abanye aboPetra babekade bebizwa uJesu Kristu babeyeka same time sebeyamlandela uJesu. So namanje kuhle ukuthi umuntu mayezwa indaba kaJesu Kristu abahloli babheka ababukela abasana mayezwa indaba kaJesu Kristu ayenze njengokusho ngoba ukulalela uNkulunkulu kusinqande ezintweni eziningi iningi izinto ezisazokwenzeka emhlabeni ezibuhlungu but manje masisabizwa embusweni kaNkulunkulu sosebenzela umbuso kaNkulunkulu wethu siyeke umbuso wasezweni orulwa uSathane ukuyisiza wena yes kuba kubuhlungu ukuthi sizodlani uNkulunkulu usazi singakabi ngisho ihlule esinye ezinyeni zabazali bethu enwahlela ngathi waqeda ngathi ngakho konke if umuntu ekholwa uNkulunkulu enza izwi lakhe emnaka ngoba khona lapha athi khona funana ubuso bami uqala masifuna ubuso bakhe yena-ke uzobe senza lokho azokwenza yilokho kuphela engingakusho. Siyabonga kakhulu. Awuphinde futhi ukhuluma nobani? Ukhululiwe Angel Bamali. Bani? Angel Bamali. Bamali, okay. Yes. Usuka? Ngisuka eMtuba athi ngisukele eGoli. Okay, ubukele badelela abantwana. Angibadelanga abantwana. Ngize nabo la ngoba besivele simfuna uNkulunkulu simlangazelele ngoba bekudlalwa ngathi phela masifuna uNkulunkulu. Okay. Amen. Siyabonga kakhulu. Bukeli ake sithi kuma lapha mhlambe sobe sithole enye ithuba lesibabone. Kodwa kwamanje ngicabanga ukuthi sisanelisekile sikuzwile. Angazi ngapho kuwena Bukeli. No comments mhlambe sobe silungisele indaba. Amen.